Ngenza nje ngiyakufonela ama-calls awabambi, ngiyakwa-WhatsApp uphendula isikhathi sakho. Babuthandile ngaleso sikhathi leso. Akumele uyibonele kodwa nawe lapho. Ngibona ukuthini? Ukuthi angisayishayi ngawo. Ingakho ngithi ngaku-confront. Ngasho ukuthi yini kwenzakalani. Bese nawe wangitshela ukuthi no sis unuka ilentuzana i-private parts. Okubuhlungu kakhulu ukuthini ukuthi angizenzanga kuyo yonke lento le. Because mina ngiyazazi njengomuntu wesifazane kumele ngiyiclean. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubona ukufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga-Madlezulu. Le show lesibiza ngokuthi I-Love Back. So-ke njengoba ubhuti wami ela eceleni kwami, ukhona lo muntu lo asamthanda, futhi asafuna ukumupha uthando lwakhe, futhi asafuna ukuthi babe ndawonye. Khona lento angakayideli ngaye. Nangu phela ubuyile. Kahle kahle ufuna ukuthi aphinde abuyelane nophesini wakhe kade enaye kwezothando. Kodwa ke uzokasichazela kabanzi la behlangana khona izinto ezinhle ayikhumbulayo and asichazele nanokuthi kufinyelela kanjani ekuthenini baze bahlukane njengoba esela njengamanje zophinde futhi acele uthando. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Waba ubhuti Sibongo? Isibongo kamseliwe. Oh, alright. Ubuye kubuhlala? Ngiqhamuke eNandi Emachobeni. Oh, okay. So ke vele ukhulela khona noma uhlale khona nje manje nje? Ngikhulele khona vele. Oh, okay. Benjani impilo yakho sakhula? Impilo yami ngathi ngikhule phansi kumndeni ohasilishayo. Okay. Kodwa ngakwazi ukuqeda khona primary. Oh, alright. So ke ngicela ngichazele ukuthi nahlangana kuphi nalo person lo ofisa ukubuyelana naye. Okay. Lo person engifisa ukubuyelana naye sahlangana like la eSouth Beach. Okay. Kwakune festive nje last year December, if I'm not mistaken. Kwakune festive. Last year? Yeah. Okay. Sahlangana then angisakhumbula kodwa usomhlaba yazi. Then sahlangana kanjalo ngayithatha inamba yakhe saqhubeka sabonana after some time yabo. Lokho siqhubeka sibonana. Then kwaze wafika la ekuthenini sekumele phela afike nasendlini yabo. Akuvashele. Angivashele. Okay. Bikona ukuthi indlu angakabi ke nayo so kwakusamele ukuthi ngitshontshisa yonke leyo nto. Okay, kanti nibuye ntshontshe nezindlu? Sibe sitshontshe nezindlu phela abazali abafuni nezindlu. Yabo. Okay. Kwahamba kwaze wafika la ekuthenini nami kumele ngizame ke iplan yabo. Angayenza iplan ngolunye usuku wakwazi ukufika endlini ongivashela yabo. First day ngivashelile ngathi nongibuza ukuthi singayisebenzisa ni-condom. Okay. Ngamtshela mina ngathi ngeke ngikwazi ukusebenzisa i-condom because usikondom enguthandayo. Hayi madoda. Okay, izanazo. Kanti ke angisazi ukuthi lo sikoni wami lo fethu uzomaffecta ngendlela thizeni. Okay. Mhlambe kanjani? Because ube siqala like ukuba nephunga. Oh, okay. Elingajwayelekile of which mhlambe okungenzeka mhlambe ukuthi lama drugs kade ngikwadla or some sort of a medication mhlambe bengidla. Elidele ekuthenini kuze kube kanje yabo. Manje ke usisa kezwa lutho and ngiyazama ukuthi ngikhulume naye ngayo yonke indlela uyangiblocka ku WhatsApp ama phone call uyangiblocka. Yabo. So ngazama ukukhuluma nosisi wami few days ago yabo. Ngambuza ukuthi okay if kanje mhlambe nentombazane yini engayenza because lo muntu ngimthanda ngempela yabo. Wangitshela usisi wami ukuthi ngenze ukuthi like lo doti wafika nami vele because mina umunye into yangekisa yena ulo uMessi into yangekisa yena ukuthi ngase ngizwa leli phunga ngithi kanti anginayo isho ukuthi leli phunga liqhamuka ngoba between mina naye yabo. Oh, okay. Wathi sengitshela usisi wami wangilandela ukuthi okungenzeka ukuthi leli phunga lifike nami because nami kunawo ama medication engiwathathayo nani esidla usabafana. Okay. Of which lo nto mhlambe iyona eyalidele ekuthenini kuze kube kanje. Kanti kahle wena ukuze nihlukane bomtshela yena ukuthi mfethu uyanuka noma mhlambe ubuzama ulokhu umbalekela kancane lokhu hlehla kancane because ngifuna ukwazi ingqithi yento eyenza ukuthi nize ngigcine ngokuthi okay hamba thatha indlela yakho nami ngizothatha yami. Okwenzeka benokufika mhlambe endlini because lo nyaka nje like uqala lo nyaka lo ekhaya bazamile kungibekela into emjondolwana yabo so bese fikele endlini yami. So mefikile befika uthi kuzoba khona lokho kumbalekela yabo ngemajiteni ngimshiya endlini. Yabo mefona iPhone ngeziba sometimes yabo
Futhi ngibona nami ukuthi ngathi nayo sefila as if shuthi mhlambe ilento ade ngifuna kuphela leni mase ngiyasuka kuyena. Kanti cha wasengakusekho njalo sikhamba naleli phunga leli. Yabo. Engalazi futhi ukuthi ngalichaziswa kwaleli yaphunga yabo kodwa sikho lapho. Yena ubengezwa lutho enukayo. Ubengezwa lutho yena. Oh, okay. Eish. Mhlambe bekwenzeka umqondise nje straight bathroom. Okay, uthe indlu yakho one room. So ngenze ukuthi ngigezele endishini. Yeah. So bekwenze kuna umfakela amanzi, mhlambe umgezise kodwa phela hayi ukuthi umtshele ukuthi uyanuka. Mhlambe ube nezindlela ezithizane ezakhayo ungamphoxi zokuthi akageze kuqala kuyima niba ndawonye. Ngalapho ngiqaba makazi. Akazi ageze phambi kwami. Kodwa ufakusona isizathu lesi sikwenza ukuthi azafike endlini yami. Okay. Hey. Asazi, but ke engifisa ukucheck ukuthi lento le yenzeke nini ikuphi la ukuthi khona i-relationship yaphela la. Okay, i-relationship yaphela mhlase ngimtshela nje la ngavela ngamconfront ngamtshela ngathi mfethu ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke mina nawe senze lento sengikhathele lokhu ngizebana amafoni akho ama-message akho ku-WhatsApp cela ivesiyeke lento wangibuza i-reason ukuthi why ngamtshela wangaba ke right nje ngitransfer isonto lonke nje ngekho right ngoba isha ama-post akhe ngiyabonga ngibona ukuthi yabo kodwa nje intomba yaliwe wenzani manje hayi ngeke ngiyaphelela phunga ngeke ngikwazi ukumelana nalo nami manje wazelapha uthi alisekho leli phunga leli yes ukade ungichazela vele ususisi wakho uke wakulandisa because mhlambe unalo ulwazi lalento le kodwa wazelapha manje ukuthi alisekho iphunga njengoba ufuna ukubuyelana naye into enza ngicabanga ngaleli phunga leni ingoba vele mina ngithi sengithatha isinqumo nami sokuthi sengizokhetha like izinto engiyidlayo lezi angitshele ngazo sisi wami ezenze ukuthi mhlambe kulidele ekuthenini uMessi azabe kulesi simo esikanje yabo so nami sengizozama ukuthi ngilimite lezo zinto yabo ukuthi ngizokwazi ukuthi ngibuyelane naye because ngimthanda ngempela mayethi yena mina ngisafuna ukubuyelana nawe sengi right wena wangizwisa ubuhlungu okugcina kade sikhuluma indlela esahlukana ngayo into enawe nje phakathi mina anginangalapho nje ngayenzani uzomncenga noma uzomnyekela uunderstand ukuthi uhethekile ngizomncenga okay no kulungile ukuthi ngiunderstand okungisize because egcineni futhi ngeke ayibuyele vela ngithi so kuyangiphoqa ukuthi ngimncenge ufithi vela amantombazana akuthanda ukuncenga shuthi uzochazwa ikona lokho ngiyacabanga ithi ngimlande ke ngoba ngiyazi ukuthi ukhona njengamanje ngamlanda cha silandelayo siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back usisike uvumile ukuthi asijoyine kulo lolu hlelo angazi uthando luzoyibonisa lona ukuthi lungumanqoba noma cha kodwa ke asike silindele okuhle sobala kunjani Sawona sesinjani ngiyaphila uma balehle naye ngamandaba ndaba yebo baba bandaba Olingode uMadela okay iyazazi lentokazi ubuya kuphi ngokuhlala ngihlala eNtuzuma ukhulele khona vele yebo ngikhulele ubhuti amazi ngiyamazi yajabula umbona how why ayikho ejabulisayo ukubona umuntu owangilimaza umoya kangaka ngicela ungilandise nje wenzani yini le othi kwakuthiwa ngingena engozini yemoto ngalahlekelwe memory kodwa le nakanjani ngohlezi ngikhumbula because wangizwisa obuhlungu beyazi ngichazele mhlawumbe kodwa athi chazele ubhuti lo wathi mina nginuka i-private parts yacabanga nje umuntu wesifazane utshela umuntu ojola naye ukuthi uyanuka wena kwazwela kakhulu kabi isithunzi sami nje lapho kwakusuka ngapi kwakwenze njani nanikhuluma ngani noma mhlambe kwakwenza kwasuka kuphi wayese umuntu nje ongabamba ama-calls ami ngibone nje nathi emjolweni wami ukuthi hayi kuyabheda-ke manje mina ngisolwe bokuchitha nayo yonke leyo nto wahamba wakwaba nje lapha ephuze khona edakiwe wangitshela wathi nje sisi unukele private parts bathi ngidakiwe wawuphuzile ungaphuzile yini angaphuzile alright ke kodwa nje mina engikutshela kona ukuthi wawuphuzile because angisiyona ingane ngiyazi ubona umuntu ophuze nongaphuzile so wayekutshela kanjalo umvashile endlini yakhe wangishiya endlini wangishiya endlini
wahamba wayophuza umuntu. Uma buye entatha, ayibuye entatha, hawu okay fine sebuye ngibuza uphumaphi, bangiphendula. Ngibe nakho ukucasula umthetho yazi indaba ungangitshela ngasangifuna ukuthi lokhu ngenza nje. Ngiyakufonela ama-calls awabambi, ngiyakwathapha uphendula isikhathi sakho. Babuthandile ngaleso sikhathi leso. Uma uyibonile kodwa nawe lapho. Ngibona ukuthini? Uthi angisayishayi ngawo. Ingakho ngithi ngakuconfront. Ngasho ukuthi yini kwenzakalani. Bese nawe wangitshela ukuthi no sis unuka ilentuzana i-private parts. Okubuhlungu kakhulu ukuthini ukuthi angizenzanga kuyo yonke lento le. Because mina ngiyazazi njengomuntu wesifazane kumele ngiyiclean. Imake the time kade ethi khona iphunga alizwayo wena bowulizwa. Bengilizwe nami ngizama ngayo kodwa phela ngenxa yesimo sokuthi ubhuda akafuni usebenzisa i-protection. Bewazi ukuthi yini lekunungisayo? Bengazi ngizame nami phela ngemizamo yami ukuthi okay athi ngenze ngendlela kodwa ingakho ngenkani yakhe angithi afuna usebenzisa i-protection yini ezoyenzala. Ngiyathemba nawe sokuthi njengomuntu wesifazane yathi kwenzakala kanjani. Yeah, but isikhona isitolo okufanele uye kusona ufike uchaze akuthi ngisi-advertise kuba bengisi-advertise bengizosigagula ngegama. Ufike uchaze ukuthi hayibo khona into enje phezu kwento enje. Ngiyaziza ukuthi ngiyanuka mekuza kanje. Bakunikeza izinto efana ugeze ngazo, bakunikeza izinto efana uyigcobise esithweni sakho sangasese. Uke mhlambe wenza kanjalo noma mhlambe financially beningakabi right noba uthu. Okay. Ngizamile. Ngile nami esitolo. Ngathola izinto. Uyasibona lesi sitolo ngisho. Ngiyasibona. Okay. Ngathola izinto ngenza. Kodwa phela ngenxa ukuthi uBrothers shuthu akathandi ubuwenza ube right lesikhashana niphinde futhi ningakhondomize. Ngifuna ukwenza phambi kwakhe. Mina iphutha lami libe lapha. Kanti benginakho ukuthi babe ngimvashele isikhathi eside. Obese kubuye eqema phansi angithi. Okay, no ngiyakuzwa. So njengoba ula ubhalile kwishow ngesimanga sokuthi usafisa ukuphinda abe nawe kwezothando futhi. So ngiyakucela lokho ke kubuye kuyena njengokubhala kwakhe. Ungicela umneze isikhathi sakho umlaleli kahle ufuna ukuthini kwena. Ngicela ukukhulumisana naye. Messi yaphila. Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Lesaza ngithanda into ukuthi mina nawe sesiphila lempilo siphila njengamanje. Kahle qonda ukuthi mfethu ngathini. Angizizwa like right ngoba ungasekho empilweni nami yabo. Ya ngiyazi ngibile nawo amaphutha mfethu ngasho nezinto engamele ngizisho. Ya ngadidiswa nalabo bantu ade bengididisile ngaleso sikhathi kodwa mfethu ngiyafisa ukubelana nawe. Ngazi noma ngizwa yini. Hayibo. Bazangimoshela isikhathi sami ngize ngibuyele nawe. Lokho nje yakutshela kona. Kodwa mina ngimisele mfethu ngokwenza yonke into futhi. Khohlwa angeke nje isithunzi sami nje hayi usibeke phansi kanzima kabi. Angiyiboni nje ngibelana nomuntu owangiphathisana lendlela ongiphatha. Ngazizwa nje nginathing othandeni enganginalo nje for wena. Hayi cha shame. Ngabekezela ngiyibona impawu. Ngibekezele ngithi hayi cha okuwese uthi awuhambe ukukhuluma ushona nabantu. Angazi mase sakutshela uhambe ukukhuluma ushona nabantu. Etshela usikwenzakala ngawo. Ebatshela abantu. Ngizwe ngabantu ngithi hayi ngeke owami ngeke. Ukudidiseka kodwa ngiyasho hayi kuthini. Hayi qhubeka udidiseke mina sengi-right sengimuve on futhi nanempilo ngikwazi ukuhlehlela emuva. Nodwa ngisafisa ukuhlehlela emuva. Hlehla wedwa ke. Hayi ngiphambili kabi. Ngiyakwazi ukuhlehla. Ngiphambili kabi namanje. Ngiphambili kabi nje futhi. Ukhona umunye umuntu osunayo kwezothando? Yebo ukhona. Uphethe kanjani? Kahle kabi. Akuyena umuntu ongamshiya uphinde ubuyelana nomuntu wakho. Angikuphoqa ngisho ukuthi enza njalo but ngiyabuza nje. Awu angibona ukuthi hayi ngeke ngimshiye kahle. Akukhulunyiswa ukukwada lokho. Lutho. Impatho lapha. Hayi bandla. Hayi. Ukuzwile lokho? Ngizwa kahle siswami. How do you feel? Kona ngiphatheke kabi ukuze khuluma nje. Ya, ngiphatheke kabi futhi ngiyabona ukuthi ngazuthi ngempela ngidala isikhathi sami ngisafuna ukubuyelana naye. Kodwa yena mina ngifuna ukuthi ngifuna hlalazi kahle ukuthi ngiyohlezi ngimthanda. Yeke ukuthanda mina ke nokumosha isikhathi ungiletha la.
kwama-TV, uhambe uyofuna umsebenzi usebenzele ukhoqa insango. Mhlawumbe ube right nawe empilweni ube ngcono. Uyekele ukuhamba unukisa amantombazane abantu. Uyinake wena kuqala before nje uze nje uphuthumele okungaphambili. Ngazi ukuthi wami sewabo okungaphambili. Noma sewaba njalo. So siphetha ngokuthi uthando dololo angesaphinda lithola. Uso right. Kodwa ngicela mina. Sewalo ukugcina ncane. Abese kanti lenga ngenzeni. Hayibo ngeke ngize ngikwazi, angeke ngize ngikwazi. Yazi ukubuyela kwena kuzofana nokuthi mhlawumbe ngibuyela grade 1 esikoleni. Ha. Indlela esengihambe ngayo empilweni lesikhathi nje sesincane ubungibambezele. Wena empilweni hayi ubungibambezele shame and ngibonile ukuthi I know. And ngiyabona nini kubuyisayo uyabona ukuthi ngiyakho sisibunga ngibona. Ngisilenda vele kodwa indlela engizace ngayo. Ngimnyama vele kodwa hawe ma. Bengifana nengubo yakho engiqoqisile umfana. Hayi mina ngiright mina wena. Ngiright wena. Ngibona ama-post amantombazane empostile ku right ebatshwaleni ku right. Umfana ohluleka kusho ukungifakela u100 Umfana ohluleka u100 Ngishodelwe imali yokugibela ngemsebenzini. Bese uma sengihulile kuloyo msebenzi ngiphinde futhi mina ngomholo wami ngimthengele ukudla lapha kule yandlu. Unendlu nje manje uba uyakhile lapha ngaphandle kuphi? Imina. Ngenxa ukuthi angifuni lento yomanyonyo obisana engifaka endlini lapha kubo. Ku-ordrop wakhe ngingayikhipha mhlawumbe zingagcwalisa ulikesi. Ngiyamgqokisa. Bengafuni ukushoda nje manje indlela aseyenza ngayo ngiyeza ukuthi kuyanyuka. And futhi into engicasulayo ukuthi ngene yakwazi ukufihla ihlazo lami kodwa mina awakha amahlazo. Ayisho bengiyishadisile mina kwena. Abengiyishadisile. Uqinisile manje beqhukisa? Awuqinisile. Engiphiki. Mhlambe ngenze ukuthi ufuna ukubuyelana naye ngenxa ukuthi ukhumbula lokho noma wena ukhumbula yini uyamthanda. Cha, ngikhumbula yena nje. Now that usebeke kwacaca ukuthi umuvile on, usazoqhubeka umlandelele noma nawe ukhetha ukuyivala incwadi ngokuphelela. Incwadi ngayivala phasi kuzoba nzima. Okay. Kuzoba nzima. Ufuna ukuqamba amanga. Because umuntu bese ngitshelile nje ukuthi like ngifuna ukudela impilo yami naye. Yabo sibe naningane yonke le nto. Kodwa amasesho nje ngibona impela nami ngizothola i-chance yabo. Oh, okay. So angavula amathuba omsebenzi ama-girls wena awusafuna ukubelana naye. Uthi abamthathe kahle. Amthathe be-apply nje bewafaka ama-CV weekend. Anginankinga nami ngizoba refer. Uzoba refer? Ngizoba refer. Abahambi ngiright mina. Mbuke lapha ekhaya ma. Ngikaze ngiyizide nje before kodwa ke sikhetha ukuthi silibambe la uhlelo ngesimanga sokuthi uthando asilitholanga ucu usisi alisamlingani futhi akubuke ngazi ukuthi ngiyalisamlingana nje sidalo. Noma ngathiwa ngenzakalani ngeke senzeka ukuthi i-relationship yabo iphinde ihlangane ngendlela kade ihlangane ngayo ngophambilini. Kodwa ke ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Enye into engifisa ukuthi ngindlulisele yona, ngiyacela abantu besilisa ningabathathi kancane abantu besifazane, ningakhulumi kabuhlungu ngabo. Into eyenzeka kwi-relationship yenu nalowo muntu osuthandana naye igcineni kunina. Nani abantu besifazane ngokunjalo. Akuhlonishwane, akuthandanweni, akunakakelwane, akuzelwaneni. So lento enihlanganisayo enithi iuthando ayiphelele kunina kuphela, but izinto ezamahlazo ezibhlungu ezenzekayo omunye asingazixoxeli abanye abantu mekuthi siyathandana ngempela. Cela ukuthi ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.